Awunandani mafunini. Ngaphoxa ekhaya. Nakathi sifuna futhi. Ngamosha izimali. Wafika ekhaya yendlu lesikhathi esilophilana. Ukhula nini mhlanga? No, ukhula nini wena? Ukhula nini wena? Wemqo unayo ingqondo, unayo ingqondo. Amaphupho akuthini? Akuthatha indlu apha umalume wakho. Awapha amaphupho nawo wena. Awapha amaphupho nawo. Yima wapha amaphupho nawo. Ukuthi uthatha indlu for umalume. Wafuna ukushisa indlu wena la. Thatha upetrol namanje uyishise. Thatha upetrol namanje uyishise. Ngikutshela. Ha, uyanya wena. Thatha upetrol namanje uyishise. Uthatha upetrol ngeke uzutshela ukuthi unomthetho wena la. Ngeke uzube nomthetho ukudlula umalume wena la. Umalume oshaya umthetho la hayi wena ngikutshela. Umalume oshaya umthetho la hayi wena. Uzokukhwazela ke kutshela. Uzokukhwazela. Hlala nala hlala phansi. Nawe ungangijwayeli. Nawe ungangijwayeli kahle. Uphikiswa ubani? Uphikiswa ubani? Uphikiswa ubani? Uphikiswa ubani? Amaparishi lawa izingane zidlayo. Amaparishi lawa izingane zidlayo. Ucontrol remote, ucontrol ukudla, awuthengi ukudla, udla ukudla kwezingane. Okuthengwa yithina ngemali yethu. Esiyifema ngathi siyifema. Leyo mali sayifema sokuthi vele. Ngibalela amadoda ami ke njengoba ngiyisifebe wabale njengoba ngiyisifebe ngibalela amadoda ami. Wabale futhi. Angiyindawo. Bulala umalume, angithi ufuna samba khona uzobulala umalume. Ufuna samba khona uzombulala ngithi uyamshaya. Umshaya ngoba nakhe akwazi ukuyihambela. Usile wena. Usile awuzangimshaya. Mshaya namanje nangiphambi kwakho ngithi uthwele umshaya. Uyasaba namanje umshaba ngoba uyazi ukuthi sikhona ngeke uzumthinte. Umalume sikhona. Ngeke uzumthinte. Wawukephi wena umalume la eGoli? Wawukephi? Umalume egula la. Wawukephi umalume egula? Uwakhohle nanokuthi yini kuyibhodo la kini kuyibhodo. Ithina singafika simenze umuntu bese sohlala naye. Singafika simenze kanje umalume bese sohlala naye. Warifu wena. Okay kusho ukuthini lapho? Cacisa inkulumo yakho. Usathe uma uyathakatha. Uyazi ukuthi umuntu uyathakatha ukuyiqala. Uyakwazi ukuthi umuntu uyathakatha ukuyiqala na. Uyakwazi yini ukuthi umuntu uyathakatha ukuyiqala? Uba ngiyakuvidoraza khona ngizobonisa amaphoyisa. Yakho uzoboshwa unye. Okay. Hey, ngikutsheleke into ongayicabanganga ke umuntu ubiza isibongo sakho baba. Wena uslima wena ngikutshela uslima manje utshela ukuthi uhlaniphile. Mshaya malume vele uyafuna ukumshaya. Mshaye. Awukwahle awazi umthetho wena usilima. Uncinzwa yini mesihleli lakini ke mqo? Yini encinzayo mesilakini ke? Uncinzwa yini mesihleli lakini? Yini encinzayo? Uncinzwa yini mekhona thini? Umpintshwe yini? Kunjani? Hawu! Imeke wena bozoyithenga yonke lento la. Ukudla bozokuthenga bozokwenza yonke into enziwa la ekhaya. Ubuzoyenza ngithi. Unjani? Wenzwa yithini ukuthi ube nje? Cha ngiyabuza phela ukuthi unje wenzwa yithini? Angikuzwa izwakala lento ekhulumayo. Asizwa ngoba yenza isense. Ewe urongo manje. Umpintshwe yini? Cha mina ngifuna ukubuza ukuthi umpintshwe yini? Umpintshwe yini? Yini lekuncinzayo mesikhona? Okay, sizohamba. Asixoshwanga thina emakithi. Kodwa ke please ungasibulaleli umalume samthana. Ungasibulaleli nje umalume. Please. Uzomphekela umalume. Uzowakha
awuthengi lutho umalume mesanakakelwa ubani ke wena uhleli ngale umalume mesaphekelwa ubani siyabuza phela umalume mozohlala ngala wena uhlale ngale sinobani umasale wena shemu uyiphiqiphiqa ngimlalela uyazi phela vele ama-benefits akhona mekhona uma uyazi ukuthi ama-benefits akhona uyinja wena ngikutshela uyinja uba awumdingi umalume uyamdinga-ke yena umalume uyamdinga futhi umalume uyasidinga sonke wena untshontsha imali nalakapha kupetroli wena untshontsha imali uchatha kungani uyakisiwe wena ukudayisa awukwazi ukwenza lutho awubona ukuthi sisasiza umalume la vele uyekisiwe wena ufuna ukwenza yonke into khona ufuna ukuthatha umalume imake uzophila ngo-350 wena uzowuthenga ngani ugwayi uzobhema kanjani awunayo ngisho ifoni wena uyangicika ngikutshele wena yazi uyangicika ngoba wenza lutho awunalutho kodwa utshela ukuthi right awukho right-ke ngikutshela uyagula wena asiqoshwanga umalume wasibiza ngifuna uzumshaye umalume njengoba emelapho ngifuna uzumshaye ngoba vele uyamshaya namanje uyibambile ngoba wakho uwazi ukuthi ngiyakuvidoriza wena uyinja kabi wena uyinja wenza le phasa ngiyithandayo hayiba umalume ngasihambe umalume la sihlanga ngawe wenza le phasa ngiyithandayo nyama umalume akwazi ukuhamba uyamhlukumeza la ekhaya uzoyiposta ku-TikTok le video ngitshela ngizoyiposta social media platform okay ngizoyifaka upetrol ukhona ngishaye uyangishaya umqalisa idingi oyibhozala ekhaya ngishaye uyibhoza phela wena la ekhaya ngishaye qhubeka ungishaye ngizoyiphosa vele on the social media okay alright ufuna mina kahle nenkinga nami kade ngibona ukuthi nenkinga nami sikwenzeni umbuzo sikwenzeni unenkinga nathi inkinga ukuthi simpintshile imamyeka hlanya kanti asanga ngawe la ekhaya uzofa umncane wena ubale amadoda amphela ngithanda ukuthi uyazi ukuthi leyo ndoda ngifeba ngayinye ngithanda ukuthi uyazi ukuthi leyo ndoda ngifeba ngayiyodwa balesibili phela ukuthi ngisifeba bale indoda yami esibili ngoba ngiyafeba ngithi ngisifeba buthaki lela phoyisa lela khuluma ngayo lela lizofuna lapha wena njandini thaki asindawo wow uyabona wena ngitshela ngamasipho uzobosho wena uwiki wena indoda eshaya intombazana uwiki
uzongiqobisela nje uzongiqobisela ngikuyeke ngesibomu bazongiyisa wena ngitshele ngikuyeke ngesibomu wena ngikuyeke ngesibomu wena GBV hey GBV umncane kangaka usuqalisa GBV umncane kanje utheke sithini isizathu sokuthi ufuna ukuthi sihambe wena la ekhaya ngizokubhidelaza umnyanyi wena msunene yabo nje usafuna ukukhula phela uzofunda ejele uzofunda ejele khosa-ke mfana sindawo uzofunda ejele kumele ngento eyodwa singipintshile uwiki buka ema buka inyembezi useyekile ukuyikhipha ngoba ngithe uwiki vele uwiki wena uwiki ngikuyeke ngesibomu wena utshe uthi ngiyakusaba ngikuyeke ngesibomu ngifuna ungishaye ngikutshela uzobosha unye wena imuvu ngifuna iyona lephatha engiyifunayo iyona lephatha engiyifunayo yemuvu iyona wese lo ozofitorayiza la ngiya-ayina la umthetho wami angazi noma umona noma yini inkinga yakho ucathi si-right ngenxa yakini thina si-right ngenxa yakini angithi phela mina ngahlulwa isikole kodwa ayikho into engingenayo wena ubuhambe ama-headphones wami engawathenga ngemali yami edurayo buwasaphi mina nginayo yonke into wena ubonaka kumina na-iphone nginama-headphones nama-earpods nginayo yonke into kodwa ngahlulwa isikole ngahlulwa isikole phela angithi wena wazi kakhulu mina nginemali yami mina nginemali yami yes and angiyiphiwa ile phoyisa oyitshela ukuthi ngiyiphiwe ilona abona mina nginemali yami wena udla ukudla la kuthengwa yithina siyakwazi uku-ada ngisho noma impilo uphume eshoda wena wenzani yini oyenzani uqamba amanga lapho umangakho uthi uthengile ukudla la ekhaya wakwathenga ukudla wena fok hayi sizohamba usunyela ngekhaya lakho ngathi lekhaya lento sukuseka sitshala ngekhaya lakho la hayi lewa unhlonipho nami ngo ushaya ingane yami phambi kwami wena ileli inyanisayo usigoduka ubani wena usitshela ukuthi asigoduke kani ubani wena usitshela ukuthi asigoduke utshathi sidoshiwe wena emakhayeni ethu ungazosijwayela kambi la wena aha okay sizogoduka muntu hayi sizohamba kuleka sizohamba umyeke lo J ungagulelwa ingqondo uyagula hayi ngempela yazi sizohlanya thina ngikutshela abamasayisilangela lo thula sisideke ungazotshela uma ukuthi uyasineka mxo thengela ndisikhelela amanzi sukela sasisincane namhlanje unandaba nayo amalungelo athi yenza lento eyenzayo ukuthi disrespect abantu abadala cha ushaye abantu abadala iyona into eshiwo amalungelo leyo we hayi awuwazi amalungelo wena ukhuluma lento ukuthi umuntu umathile lo vele uyena oqale wamatha ngaphezulu kwazo uthi senza i-content ngayo ngokugqoka impahla yokuthuma leya yini i-content kani yini i-content ezwa ngomuntu ewe mhlambe wehle lo ngicongithathela itiye lami la kuphuze naliti ini isitenge usho kumalume kanjalo ukuthi angathi fuseke usho kanjalo kumalume usho kanjalo yini kumalume ngiyabuza ukuthi usho ukhuluma nomalume yini mina ungakhuluma nami ngale ndlela okhuluma ngayo anginandaba kodwa hayi noma nomalume angindawo lungile sohamba mxo sohamba kini ngiyafeza phela manje ngizoqoqa khululeka ujwayele kuqala ngokunahambayo ufuna ukujwayele kuqala phela sasisaba ngale lalanga sasibulala sasisaba phela ngithi umnxuso
uzosisa nomuzi saphuma namasukesi ehlanye phelene wathela upetrol indlu yonke wayishisa akazange ayishise naye indlu yaphela uyasabisa wena azosabisa wena la ujwayele manje abantu bese niyatatazela sabe kuqaleni sitatazela sabiza omakhelwane shisa muno myeka malume ushise myeka ushise wemalume umqongane esiyoni ufika sebenzisa angawuthenga angawothenga upetrol ngicela waste upetrol wethu myeke ma myeke we ma myeke myeke wafika uzokokuqala abamali yakho uyathengwa sifuna ukubala uthanda phela ngijima ngingamnini la petrol lwana wehle lo jonga of plug itile ukuze uzobotha le njalo welinana akahamba ayothatha ngazashisa emakhulu le ngiyazashisa wahlala umgqothi nala ekhaya yibo hambe uyothatha hayibo na usodlala wena la hambe uyothatha ngifuna ukuvidoraza mawuthatha ngafika ngibulala ungafika ngibulala ungaya ngibulala Hampa nekhaya. Yibo. Sanga lisebe. Hambani ekhaya. Hambani ekhaya. Hambani. Hello Mzansi, welcome to Mkosi waseMzansi. While people are celebrating Easter, people bahlangene emakhaya, abantu behlile baye emakubo, umndeni jabulile, abantu basemasondweni. Kunemndeni lokhalako ngemfana lo bahlukumetako lo mfana lo namshana walo malume lesembonile lo wahamba ngema crunches lekuthiwa kakhona ikhamba kahle uyagula. Ma family members afikile phela ukuthi atosita ahlale namalume njengoba malume uhlala naye lo mshana lo mhlukubetako eva amshaya nangu umshana ubatshela ukuthi abahambe akasabafuni ususa msindo ulinedlame uyabashaya ivideo yakhona yasekhulitha lapha enkundleni yokuxhumana le iqasule ebantu labaningi kakhulu uyashiya lamanye amadoda azasho ukuthi aninginike yena liviki utobuya right because this is really not it kesana abantu bokuhlukubeda imindeni ngoba batshela ukuthi bona bamadoda uyabona usilala labanye amantombatana kabasabi malume uyagula so ukhoza ihavoc so sad inkosi yami ngiyafisa nje ukuthi ngasumfana ngabanjwe afake ejele because lento la yendako wrong bathi awukhona ngisho nokunakekela malume uyamhlukubeda hlala sayedwane then why ufuna ukuthi sihambe because thina silana because malume usibidile sisita malume. Do comment your thoughts down in the comment section. I'll see you in the next one. I'm signing out, so goodbye.